Sanibonani ekuseni. UDJ Siphako wabhala imessage lapha ebusuku, sacela uphinde ngimphendule. Ngiqalele phansi leya video leya nade ngiyenza. Lapha acela khona ngimdlalele ingoma, kodwa ke kunalo felebo lokhu ukhala lapha nama ngishaya isiginci lokuthi ungafunga ukuthi ngihleli nophempethwane, uyabona, noma okanye imamba lena ophaphe ekhanda. Uyabona, isifuba sami siyakhala lapha, siyangicasula lokhu sithi mfi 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 mfi. Manje ayisuka, hayi, ngishaye kahle, sekukhona ama-console manje, isiginci sesizwala nje kahle, yabo. Sona yona imnandi ingoma, but ya, lokhu njana ilo isifuba sami sibanga umsindo lapha, siyatswitswiza. Uthi-ke, "My brother, ngicela ungenzele ubahubhe ngengoma yakhe ethi uchamele efrijini." Asefaka izandla-ke ukuthi uyacela. Le ngoma ngiyithandile mani, le ngoma lena, yazi.